Amen, bazalwane. Amen. 1 Samuel chapter 1 verse 17. Samuel wokuqala chapter 1 verse 17. Wena yabanje uma sasishiya incwadi hlala kuyona hlala verse. Wayesephendula uEli ethi, Yeah. hamba ngokuthula. Yeah. uNkulunkulu waka-Israyeli makakunike okucelileyo kuye. uNkulunkulu kaIsrael makakunike okunjani? Okucelileyo. Yini into oyicelile kuNkulunkulu? Uma kumi umpriest noma umfundisi wakho la esekhuluma nawe, lawo mazwi abakhulumayo athatha ugoduke nawo. Uthi uEli uHana wayesethandaze for 3 years. Ningizwe kahle bazalwane, ngiyacela ningilalele bafowethu. Wayesethandaze u3 years uHana. 3 years. Umntwana engamtholi. Uphenina umnakwabo ebathola abantwana. uHana engabatholi abantwana. Amen. Kanti isizathu uNkulunkulu uvalile isizalo noma isibeletho sikaHana. Ngenhloso yokuthi uHana kufanele arecognize i-leadership ebandleni. Sithi ayirecognize i-leadership yakhe, uNkulunkulu waqhubeka wasivala isibeletho sakhe. But that day arecognize ukuthi khona uEli ethempelini likaNkulunkulu waqala wakhuluma naye. uEli wale esethi uNkulunkulu makenze njengofisa wenhliziyo. Lithi iBhayibheli wahamba waya kumyeni wakhe. Ngalobo busuku walala nomyeni wakhe esahlala isisu. Umyeni wakhe kusho ukuthi inkinga ibingekho endodeni. Amen. Inkinga ibingilo wesifazane orejecte ipresence yomhungu. Kunalabazalwane ke lapha ke abathi umhlaba uzalusile abangenamfundisi. Angazi ukuthi iphila kanjani indlela abali.